Matthew 10 iverse 16. Matthew 10 verse 16. Cela abafundisi njalo noma abaholi noma abaphathi basichazele ukuthi leli verse leli likhuluma ngobani, lisho ukuthini. Bhekani ngiyanithuma ninjengezimvu phakathi kwezimpisi. Ngakho ke hlakaniphani njengezinyoka nibe mnene njengamajuba. Kepha xwayani abantu ngokuba bayakunikhaphela emiphakathini banishaye emasinagogeni abo. Niyakuyiswa nangaphambi kwababusi namakhosi ngenxa yami, kube ngubufakazi kubo nakwabezizwe. Kepha kuyakuthi nxa benikhaphela ningakhathazeki ngokuthi niyakukhuluma kanjani nokuthi niyakuthini, ngokuba niyakuphiwa ngaso leso sikhathi eniyakukhuluma. Ngokuba akuyinina enikhulumayo, kodwa umoya kaYihlo okhuluma kini. Kepha umuntu oyakukhaphela umfowabo ekufeni noyise umntanakhe, abantwana bayakuvukela abazali babo bababulale. 22. Niyakuzondwa ngabantu bonke ngenxa yegama lami, kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni lowo uyakusindiswa. Nxa benizingela komunye umuzi anobalekela komunye, ngokuba ngiqinisile ngithi kini aniyikuqeda imizi yakwa-Israyeli ingakafiki indodana yomuntu. 24. Umfundisi kaphezu komfundisi, nenceku kayiphezu kwenkosi yayo. Ngiyabonga ingane zakwethu, ngiyabonga.